Niyalazi udala le-fresh leli Lithanjeni. We mama lana khona ishawa. Phinde futhi Lithanjeni. We RA, we RA, khona bafaka amantombazane lapha e-floor 1. Osbu, futhi RA, Osbu bafake notshwala. Buye futhi kanje nibona umalume. Malume hali hali student card hali hali. Hello ma. Ngiyaphila. Ubuye ethi nje bekhulume makhe. Mama mina kade ngigibela uBolt mina. Mina kade ngigibela uBolt. Phinde futhi ikhale. Kufuthi ukuthi oh la esaqala episode yokuqala ePiyethanjeni. Cela ukubuza ukuthi wena lona osinika uNSFAS. Ethi kanjena ekhulume lecture. Oh, bathi futhi labana ngibuza ukuthi inini break. Ekhulume ethi thini futhi? Thini? Thini ngami sengikhohliwe kodwa ayi leli fresh aleli.